sengithatha isinqumo sokuthi mina ngiyathwala ngoba ngithwalela ukuthi ngingabi rich. Ngithwalela ukuthi uma ngihamba le ngane zibe nayo into ezisele nayo ngoba if uthatha isithwalo ngokuconscious awuthathi isithwalo with a personal decision ukuthi I want to enrich myself. Ngithatha isithwalo sokuthi uma ngihamba okungenani ngishiye amakotishi awu3. Lama kotishi at least ama rental properties ahlala abantu abawo 20 abantu abawu60. At least angishiye nginawo ama truck njengamanje asebenzayo emayini athutha amalahle. La sikhuluma ngomuntu othi uthatha isithwalo ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi okungenani akathi uyahamba usevule ikhampani aka fast forwarding, meaning that inkampani mezifika zemkhumbi zehlisa la avule ikhampani ukuthi kube lula ukuthi bathola ama container abadlule phambili. And usukuthwalela ukuthi uvule into ozothi noma usuhamba ikwazi ukuthi iphinde futhi igenerate income, i-lifestyle yabantwana bakho ingashintshi, okuzokwenza ukuthi izingane zabo engabazukulu bakho kube nento umkhulu noma ugogo ayishiyile. Ngoba even le bandla all runaround njengamanje noma le bandla uNkulunkulu akunikezela njengamanje, if ingekho into oyithathile yokulisupport uzothi uma uhamba ufuna kushabalala kuphela. But kunombuzo othi Babu Dokotela, siyazazi izithwalweni ezithathayo kuthi uma sesenihambile kuphele konke. Asilungise spelling nalapho futhi into ithi izingane zakho usuke ungazifundisanga ngomsebenzi njoba wena unamabhusha izingane zakho azazi ukuthi kodwa kuphi. That's number 1. Njoba wena unama chemist nama supermarket izingane zakho azikwazi ukuthi zikuodwa kuphi. And number 2, wena okwenzile okuyiphutha ububalekela uSARS awukazi ukhokhela uSARS, meaning that unesikweleti esikhulu asazi otheme kuphuma imali zakho ngokuthi uyahamba uSARS wathatha zonke into zazo kwamonto obuyisebenzisa for ibusiness bekuyimoto obuzirent. Ingakho kube sengathi isithwalo uma sihamba nomniniso. No, asihambi nomniniso njoba wena ulapha uyinyanga unechemist futhi ama ingredient okwakha le mithi eranwa echemist nala ama contact distributors akho la order khona izinto abasebenzi abawazi ama ingredient and nala order khona i-account yakho ayingabi u30 days ayibe u-immediate. Ungavumi ukuthi la order khona izinto usuba ne-account, ungabi ne-account. Yonke into yakho ayibe cash based related. Imoto ozisebenzisa for ibusiness ehamba abasebenzi bakho kuqikelela ukuthi uma uthathe isithwalo zithenge ngocash kuze uthi uma uhamba emhlabeni ingabi khona imali ekuthi uyokhokhela imoto. Okungcono imali kube yokhokhela udiesel no petrol ozofaka emotweni. Then ke ilapho ke isithwalo esiphezulu uthola umuntu yonke into mina njengamanje Babu Dokotela bawesizwa ujabulile siyabanikezela abantu ugodo balitshati but mina ngikhokhela imoto ezo2 kuphela. Phela nje imoto engizikhokha zo2 kuphela. Emotweni zonke nginazo ukhokhe zo2 kuphela. Engizama ukuveza zonke imoto zo-cash. Cikelela nyanga yami ukuthi njengoba uthathe lesithwalo lesi sesikunikileka ama property ungathengi ama property abiza kakhulu ngesikweleti ozokwenza ukuthi wena ube nebond or ube ne-loan. Ungakuvumi yonke into ithenge ngocash. Mina nginama flats nje konke ku-cash ke imizi le yonke yami yo-cash awukho uzokweleta. Into esiyikhokhelayo thina ukudla esokufaka emakhabetheni nasefrijini kuphela ikona ukukhokhelwayo. Engisho ukuthi wena inyanga zami zonke lezi azibe cash kuze ukuthi uma ukuthi ithongo seliyakubiza uyakwela amathongo kodwa ingane zakho uyishiyanga nasikweleti